Sibonga inkosi busephama bebanga. Amen. Thixo unamandla onke. Awesiphelo wakho awusilahle asilahle yonke leyo. Unamandla onke. Akesiphelo Amen. Isihloko esizokhuluma ngaso namhla sithi ukukhanya kuyisitha sobumnyama. Ukukhanya kuyisitha sobumnyama. Ubaba mkhulu umprofeti ngenkathi efika kuleli zwe uthi wahlangana namadoda, angisazi ngithi wathi mathathu. Uthi-ke la madoda ayesethi sizoke sibone ukuthi leli vangeli othi uyalishumayela liyophumelela kanjani, ngoba wena wedwa kodwa thina sibathathu. Uyothi uma uthi abantu abahlale phansi, thina abantu abame. Uma abantu uthi abahambe, thina sithi abahlale phansi. Uthi-ke ubaba mkhulu, ngasuka nalamadoda ngizokhuluma indaba kaNkulunkulu, kodwa ngihamba nawo, konke engikukhulumayo bayakuphikisa. Ngelinye ilanga ubaba ilanga eshumayela uthi kwakukhona inkanyezi eyavela ezulwini. Le nkanyezi yayisiwela esiqiwini sezinyamazane noma sezilwane. Uthi yakhanya kakhulu kulesi siqiwu. Uma ikhanya lenkanyezi kulesi siqiwu, zeza zonke izilwane zizobona lokhu kukhanya ezingakwejwayele. Uthi-ke ubaba ilanga, kodwa kulezi ilwane kwakukhona iselesele, nalo leza nalezi ilwane, lafike lama phambi kwenkanyezi, lase libuka libuka, lase liyitshakela ngamathe. Uthi-ke ubaba ilanga, yabuza inkanyezi ukuthi ungitshakelelani ngamathe? Lathi iselesele, nginyanya ukukhanya kwakho, ngicasulwa ukukhanya kwakho. Usucabanga ukuthi into enkulu ngalokho kukhanya kwakho. Uthi-ke ubaba mayiqhubeka nale ndaba, uthi indaba kaNkulunkulu injalo. Uma ukhuluma indaba kaNkulunkulu uyaye uhlaselwe, kuba khona abantu abasebumnyameni abangakufuni ukukhanya. Uthi lokhu wafika uShembe lapha kuleli zwe, akakho umuntu wakwangena lapha ekuphakameni wayesephuma ethwele imikhono ekhanda ethi waze wangiyala uShembe, waze wangilaya uShembe. Uthi abantu abangena lapha bejabhile bayaye bephume bejabula. Uthi kodwa kukhona abantu abangalali befuna ukuthi lento bengayicisha kanjani. Kunabantu abangalali befuna ukuthi lento bengayicisha kanjani, lento kaShembe, lento lena yomuntu ongazange wakufundela nobufundisi, thina sikufundela ubufundisi. Abantu lento oyikhulumayo abantu sebebona ukuthi ukhuluma iqiniso, kufanele lento iphele, lento icishwe. Uthi-ke ubaba ilanga, injalo-ke indaba kaNkulunkulu, indaba kaNkulunkulu ihlala ihlasela. Ngiyafisa ukuthi ngikhulume lokhu njengoba ngike ngananela ekuseni ngenkathi umkhokheli ekhuluma ukuthi la eSouth Africa kunezinkolo ezintathu ezigqamile. Angisho ukuthi azikho ezinye, kodwa izinkolo ezigqamile zintathu, mhlawumbe zine. Kukhona inkolo yabomdabu. Kukhona inkolo yamaKristu, kukhona inkolo yamaSulumane, kukhona inkolo yamaNazaretha. Zinkolo lezo ezigqamile la eSouth Africa. Kodwa kukhona izinkolo ezimbili ezihlangana eBhayibhelini. Lezo nkolo amaKristu namaNazaretha. AmaKristu namaNazaretha enemfundiso eyodwa yenkolo. Angizukwabala ama-Muslims ngoba anencwadi yawo okuyiKuran esingayifundi sonke, esingayazi futhi sonke. Kodwa amaKristu namaNazaretha anenkolo esukela encwadini eyodwa, esukela emfundisweni eyodwa. Ngakho-ke ukuthi behlukaphi, baye behluke kuma-doctrines abo abazakhela bona, asuke engaveli kuye uNkulunkulu. AmaKristu anamabandla amaningi, namaNazaretha manje asenamabandla amaningi, kodwa ekuqaleni amaNazaretha ayenebandla elilodwa, kodwa semaningi manje. Ngiyafisa ukuthi kunicacele ukuthi yini umehluko phakathi kwaleli bandla likaNkulunkulu kumabandla amaKristu. Yini umehluko phakathi kwaleli bandla likaNkulunkulu lamaNazaretha kaNkulunkulu nebandla lamanye amaNazaretha? Uma ungena enkonzweni yamaKristu uyofica kukhulunywa ngoJesu. Yonke i-doctrine yabo is about Jesus Christ. Kodwa uma usuthi uthatha incwadi yawo, uzothola ukuthi lokhu okukhulunywa ngoJesu emabandleni akuyikho lokhu uJesu yena okukhulumayo ey'nkulumeni noma evangelini lakhe. Ivangeli likaJesu lehlukile evangelini lamaKristu. Uma uya emaNazaretheni noma ungaya kumaphi amabandla amaNazaretha ufike ngeSabatha, uyofica kukhulunywa ngoShembe. Kodwa uma usuthatha ivangeli likaShembe yena uqobo lwakhe, uzolithola ukuthi ivangeli likaShembe alisiyona lento ekhulunywa amabandla kaShembe. Nevangeli likaJesu akusilona leli elishunyayelwa amabandla amaKristu. Ngamanye amazwi, ivangeli lamaKristu is sugar coated by Jesus Christ. Ivangeli lamaNazaretha is sugar coated by uShembe. Kodwa uma usuthi ungena phakathi ubheka izimfundiso zikaJesu, aziyona lento oyithola ezinkonzweni zamaKristu. Ezinkonzweni zamaKristu uzofika kuphela kunevangeli lokubabaza uJesu, kodwa ingekho phakathi imfundiso kaJesu. Uma ufika kumaNazaretha uyofica babaza uShembe, kodwa zingekho phakathi imfundiso zikaShembe. Mawusuthatha izihlabelelo zamaNazaretha awuzukuyifica lento amaNazaretha akhuluma ngayo ngoShembe. Leli bandla lamaNazaretha kaNkulunkulu, umehluko walo ukuthi kufike uShembe noma kubuye uShembe wathumela ingilosi kithi, wathi angenelisiwe yileli vangeli lamaNazaretha eliphakamisa mina, angenelisiwe noma akuyilo leli vangeli lamaNazaretha eliphakamisa mina. Ngakho ke emhlabeni ngakhele ibandla, leli bandla elizodumisa uJehova, kodwa lidumise uJehova lihambe ngezimfundiso ebezishunyayelwa umprofethi ngoJehova. Ngakhele ibandla, kusho uShembe, wathuma ingilosi yakhuluma nathi, ngakhele ibandla elizodumisa uJehova, kodwa ukudumisa kwalo uJehova likuthathe ezimfundisweni ezifike zale emhlabeni. Ilelo bandla-ke lami, ilelo bandla engithi ngakhele lona, ngoba lana akhona akakhulumi lento ebifundiswa umprofethi, akhulume lento ebifundiswa umprofethi. Leli bandla-ke lisuke lapho, lisuke ukuthi sicelwe uShembe ubaba ilanga ukuthi asikhulume noma sifundise abantu ukuthi abakhonze uJehova, bengakhonzi mina, abakhonze uJehova. Leli bandla alifundise abantu ukuthi abakhonze uJehova, abakhulume ngoJehova, benze njengoba kwakwenza umprofethi, kusho ubaba ilanga, kusho uShembe. Wathi leli bandla ilona bandla lami-ke leli elizokhuluma ngoJehova, elizofundisa abantu ukuthi uJehova kufanele elokhuza edunyiswe kanjani. Uma ningazi ukuthi kufanele edunyiswe kanjani, thathani lokhu ebekukhulunywa umprofethi, hambani nithathe izihlabelelo ezibhalwe umprofethi, nithathe izimfundiso zokomprofethi. Ithi-ke ingilosi uma ifika kimi, ubaba ilanga uthena uyosebenzisa izihlabelelo zamaNazaretha neBhayibheli. Yayisithi ingilosi, ayikho into oyoyithola ezihlabelelweni zamaNazaretha ephambana neBhayibheli. So that's why ukufunda izihlabelelo zamaNazaretha nokuba ufunde iBhayibheli kungehluki, ngoba I was guaranteed by an angel ukuthi yonke imfundiso yezihlabelelo zamaNazaretha ayiphambani neBhayibheli. Into yokuqala, ingilosi ayizange yavele yashiya umyalezo nje, kodwa yahlala phansi yasifundisa. Hayi ukuthi yavele njena yashiya umyalezo, yahlala phansi yasifundisa. Ivesi lokuqala eyasifundisa lona uvesi 3 to 4 womthandazo weSabatha, lapho uShembe ebhalile ethi, mesabeni uJehova zizukulwana ngezizukulwana, nigcine imithetho yakhe anilobela yona uJehova ngenceku yakhe uMose, ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo wemikhosi. That is the key. That is the doctrine of this church. Mesabeni uJehova zizukulwana ngezizukulwane, nigcine imithetho yakhe uJehova onilobele yona uJehova ngenceku yakhe uMose, ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo wemikhosi, ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuJehova. Ngoba uma uNkulunkulu ningamdumisi ngokugcina imithetho yakhe owayilobela ngenceku yakhe uMose, ukudumisa kwenu, ukukholwa kwenu angeke kwamukeleke ezulwini. Amen. So leli bandla lakhelwe phezu kwaleso sisekelo. Yayisithi ingilosi leli bandla lingamaNazaretha kaNkulunkulu. Amen. Aliwona nje amaNazaretha, kunamaNazaretha manjena adumisa uShembe, kunamaNazaretha enza nani nani, kodwa la maNazaretha amaNazaretha kaNkulunkulu. Uma siqala ivangeli njengamaNazaretha kaNkulunkulu, silandele izimfundiso zikaMose njengoba sazifundiswa uShembe. Angiphindi futhi, uma siqala leli bandla kuze manje silandele izimfundiso zikaMose njengoba sizifundiswe uShembe. Isisekelo leso saleli bandla. Isisekelo saleli bandla uverse 3 womthandazo weSabatha, lapho uShembe khona ebhale phansi wathi, mesabeni uJehova zizukulwana ngezizukulwane, nigcine imithetho yakhe owayiloba uJehova, wayiloba ngenceku yakhe uMose. Uma nenza njalo-ke, ukudumisa kwenu, ukukholwa kwenu, ukukhonza kwenu kuyokwamukeleka ezulwini. And then that is the foundation. And indlu mayi ilokhuza yakhiwa ibe ne foundation, and the foundation must be strong. Njengoba ngisho nje ngithi amaKristu ifoundation yabo uJesu, yonke inkulumo yabo is about Jesus Christ. AmaNazaretha ifoundation yabo uShembe, intshumayelo yabo is about Shembe. Kodwa Shembe uthume thina wathi ifoundation yaleli bandla akube uJehova. Amen. Akube uJehova. And we started from there. Ngithi ke we are sharing the same book. We are sharing the Bible with the Christians. And we are sharing isihlabelelo zamaNazaretha with the amaNazaretha amanye, hayi amaNazaretha kaNkulunkulu. We share iBhayibheli namaKristu. We share isihlabelelo zamaNazaretha namaNazaretha. But when you start reading the Bible, reading the gospel of Jesus Christ, it is not the gospel which is being preached by the Christians. When you start scrutinizing izihlabelelo zamaNazaretha, amaNazaretha are not following the gospel which was being preached by Prophet Isaiah. And we are here to direct ukuthi iBhayibheli lithini, lisifundisani ngoNkulunkulu, iBhayibheli lisifundisani ngombuso wezulu, uJesu usifundiseni ngombuso wezulu, uShembe usifundiseni ngombuso wezulu, is what is being preached. by the Christians is that what was preached by Jesus Christ? That is the question. Is what is being preached by amaNazaretha is what was preached by Prophet Isaiah Shembe? That is the question. And that's where the fight is. Because the Bible is in front of us. We read it. Isihlabelelo zamaNazaretha is in front of us. We read all the hymns of Isaiah Shembe. And we therefore know the gospel of Isaiah Shembe, the prophet. And we know the gospel of Jesus Christ. We know. And we know ukuthi uJesu uthena ukukholwa kwethu kufanele kume kuphi. We know. Asididekile ngalokho. We know. And we can stand before any person, noma ngabe kuthiwa umbhishobhi noma ubizwa kuthiwa upapa noma yini, we can stand ukuthi uma ngabe igospel yenu is about the gospel of Jesus Christ, then that what you are saying is not true. We can say that. It's not true. It's not true. Where does it become not true? UJesu wafike wasimemela ezulwini, wasimemela embusweni wezulu. That is the message of Jesus Christ. Ukuthi uJesu did not come to say, "Praise me." But imessage kaJesu ithi, "Go to heaven. And in going to heaven," wayesesinikeza ukuthi yini okumele ukuba siyenze ukuba siye ezulwini. That is the message of Jesus Christ. That is the advocacy of Jesus Christ. Ukuthi yini ofanele niyenze ukuze ningene ezulwini. Because ukukholwa is about us. Ukukholwa is about me. Because at the end, I must enter heaven. I must enter the kingdom of God. And I must know what am I expected to do in order to enter the kingdom of God. Because it's about me. And Jesus Christ has spelled out as to what I must do in order to enter the heaven of God, the heaven, the kingdom of God. He has spelled out clearly. In Matthew 5 from verse 17 to 19, that's where Jesus Christ spelled out everything ukuthi how do I enter heaven? How do I enter the kingdom of God? He spelled out. And uJesu uthi mina angizile ukuchitha umthetho kaMose, kodwa ngizokugcwalisa. Uma kuvela umuntu efike ephikise umthetho kaMose bese efundisa abantu ukuthi abaphikise umthetho kaMose naba nezimfundiso zabo bonke abaprofeti abavela emva kwaMose, lowo muntu lowo akamukelekile ezulwini, kusho uJesu. Uma kuvela umuntu ephikisa umthetho kaMose ebuye futhi efundise abantu ukuthi abaphikise umthetho kaMose, lo muntu will not enter the kingdom of God. Those are the words of Jesus Christ, which are straightforward. They don't need any interpretation. Ebese eqhubeka uJesu. Ethi kodwa lowo ogcinayo umthetho kaMose ebese efundisa abantu ukuthi abagcine umthetho kaMose, that person is great in the kingdom of God. Those are the words of Jesus Christ. And Shembe says the same thing ukuthi yonke into yenu in terms of verse 3 of umthandazo weSabatha must be based on the fact that you fear God and you follow his commandments. And if you do so, then you will be sure ukuthi udumisa uNkulunkulu, ukudumisa kwenu kuzokwamukeleka. And when the Christians start preaching, the first thing they denounce ukuthi umthetho kaMose. Huh? The first thing they denounce umthetho kaMose. Bephikisa uJesu clearly. Bengagcini ngokuthi umthetho kaMose bengawugcini, and they preached ukuthi abantu abangawugcini umthetho kaMose. It is their gospel ukuthi umthetho kaMose awuchithwe. That is their gospel. That is their teachings. NoShembe wafika wagcizelela kulokho, but amaNazaretha are not doing that. Benza zonke izinto uMose oyiphikisile straight. UMose, uJesu ubekile ukuthi umuntu kufanele engene ezulwini ngokugcina umthetho kaMose. UNkulunkulu waseKuphakameni, this is true. Noma ungathini, it is there. It is put for us to follow. Ukuthi siyongena ezulwini ngokugcina umthetho kaMose, siyongena ezulwini ngokulandela izimfundiso zabaprofeti ababechaza umthetho kaMose. It is there. It is Jesus who said it. It's not me, it's not Shembe, it is Jesus who said it. And the next thing, uqhamuke abantu abathi they are the followers of Jesus Christ, and they start saying ukuthi you must reject umthetho kaMose, and it becomes their teachings. Huh? Kuqhamuka amaNazaretha and reject into eshiwo uShembe, and it becomes their teaching ukuthi kasikhonza amadlozi, when uShembe clearly said ukuthi we must follow umthetho kaMose, when Shembe clearly stated ukuthi singawakhonza amadlozi ngoba leyo nto leyo iphambene nomthetho kaJehova oshiye kuMose. In Leviticus 19 verse 27, God has stated very clearly ukuthi umuntu ongenwa yidlozi, noma ngabe ungowesilisa noma ungowesifazane, akabulawe, and icala igazi lakhe liyobuzwa kuye. uNkulunkulu osho njalo. And uShembe uthi we must follow umthetho kaNkulunkulu owushiye kuMose. Then how does it become wrong for me to tell people ukuthi bengawalandeli amadlozi? How does it become wrong? Because God has said that it is wrong. Umuntu owenza lokho akabulawe. Yes, we are not going to kill people because ngaleso sikhathi kwakusabusa umthetho kaNkulunkulu, wawungakwaba umbuso welokho. But how does it become wrong if I tell people ukuthi uNkulunkulu usho kanje, wathi ungayihlanganisi nomuntu onedlozi? How then does it become wrong when I say it? UNkulunkulu uthena kuLevi 19 verse 27 kuya ku 28, uthena umuntu engagundi inwele zakhe, eshayela izikobho lezenziwa yibo bonke abantu manje, futhi engayigundi intshebe yakhe. Futhi umuntu engazigqabi, verse 28, futhi umuntu engayifaka amabala. How does it become wrong if I tell people ukuthi ukugunda kakwemukelekile ezulwini? How that does it become wrong? Eh? Because I am stating, I'm giving a person the verse in the Bible. How does it become wrong? Uma ngithi uNkulunkulu uyakwenqaba ukuthi yonke lento eniyenzile, how does it become wrong? Uma ngithi uNkulunkulu uyakwenqaba ukuthi nifunenza ama-tattoo, how does it become wrong? Huh? UNkulunkulu kuLevi 19 verse 31 uthi singayihlanganisi nokubhula. Kusho uNkulunkulu. How then does it become wrong uma mina sengitshela abantu abafuna ukuya ezulwini ukuthi ukuze uye ezulwini ungahambi uyobhula? How does that become wrong? Eh? UNkulunkulu uJesu uthena uma singayigcini imithetho yakhe, sothi masifa siye esihogweni. Uma sisesihogweni, kulapha okoba khona ukukhala nokugedla amazinyo. Those are the words of Jesus Christ. And God in isambulo or Revelation said the same thing, ukuthi uma ngabe la emhlabeni siphula umthetho kaNkulunkulu, siba abantu ababi, siyolahlwa, sibe endaweni sikhale sigedla amazinyo. Those are the words of God himself in the Revelation. Then in Matthew 7 verse 21, uJesu uthi akubo bonke abathi "Inkosi, Inkosi" abayobona umbuso wezulu. In other words, you must not think ukuthi by just coming to church and say, "Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ," and therefore by so saying you will enter the kingdom of God. It is Jesus Christ who is saying that, and it is Jesus Christ who is saying noma ungaqhamuka ufa umuntu, usuthatha iBhayibheli, uthi, "Egameni likaJesu vuka," ufice umuntu enedimoni, uthi, "Egameni likaJesu vuka," uthi uJesu, all that does not mean anything to me. Uthi kodwa uma senifika phambi kwami ezulwini, ngiyothi, "Benzi bobubi, anginazi." Yebo, benzi bobubi, anginazi, ngoba uJesu specifically said ukuthi umuntu oyongena ezulwini umuntu owenza intando kaBaba kuphela, umuntu ogcina umthetho kaNkulunkulu kuphela. Uma ungogcina umthetho kaNkulunkulu, ngothi kini, "Benzi bobubi, anginazi." Noma ngabe beniphatha amaBhayibheli, nithi, "In the name of Jesus Christ, get out, you demon," uvusa umuntu efile, wenzeni, wenzeni, ushumayele kugcwala iy'nkulungwane zabantu, but if you do not keep the commandments of God, when you come before me in heaven and bese usho uthi, "No, but Jesus Christ, we were exorcising demons in your name, we're doing this and this in your name," and Jesus Christ says it clearly in their Bible that you say, "I do not know you. You evildoers, I do not know you." It is Jesus Christ who is saying that. And what is wrong if I quote what Jesus Christ quoted to correct people? What is wrong with that? What's wrong with that? If I say lento yokuthi uJesu, le mfundiso yokuthi umuntu engafike one bese engena ezulwini ngoba uJesu wafa esiphambanweni is not the teaching of Jesus Christ, and it is not the teaching of Jesus Christ, what is wrong? And I quote ukuthi uJesu Christ did not say that. Then how does it become wrong if I say such thing? How does it become wrong if I say such thing? But uthi ubaba ilanga inkanyezi yafika ibuka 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 ilokhuzo iselesele la ibuka la ibuka inkanyezi lathi ngenyanya ukukhanya kwakho, ngenyanya ukukhanya kwakho. Uthi ubaba mkhulu lamadoda athi wena uyobuwedwa, thina sibathathu, konke okukhulumayo siyokuphikisa. Now the angel came to us and taught us clearly how we should move, uma ngabe sifuna ukuthi abantu esibaphendulayo beye ezulwini, and no one oseke waqhamuka wathi lento esiyifundisayo akusiyona into efundiswa uJesu. No one had ever said ukuthi lento esiyifundisayo ayishiwo uShembe, because anything that I say, I quote. I quote anything that I say. I cannot just simply come and talk. Uma kukhuluma ingilosi, I say ukuthi it is the angel who said this and this and this. Ma khulume uShembe ubaba mkhulu, ngithi it is the prophet Isaiah Shembe who said this and this. Ma khulume ubaba ilanga lethi it is our Lord ilanga who said this and this. And if kukhulume uJesu, I say it is Jesus Christ who said this and this. Go and open in chapter so and so and so and so. Go and open isihlabelelo, buka izintshumayelo zikababa mkhulu. Anything that I say, I quote. Ayikho into evele ngiyisuse nje lapha engqondweni. I quote everything, I quote everything, and no one has ever challenged me. But into engiyitholayo ukuvele kuqhamuka abantu bengithuke. That's what I'm saying. I want to tell you today ukuthi namhlanje na lokungagcina ukushumayela okhozini ngo-September 21, and abantu, there is a cabal which is fighting ukuthi angingashumayeli, because uma ngishumayela bona bathi ngidukisa abantu, but in actual fact bathi ngihlakaniphisa abantu ngendaba kaNkulunkulu angashumayela. But they cannot quote ukuthi kuphi lapha engikhulume khona into engelona iqiniso. Njengoba ngingashumayeli nje manje na ngimiswe abafundisi abakhulu, uma ngibuza nasokhozini ukuthi what is going on, bathi hayi, sisaphenya udaba lwakho. Niphenya kanjani udaba lwakho? Because anything that I say, I write it down. It is there in many books, in many people. Akuyona nje inkulumo ongahamba mhlambe uyolalela i-cassette. It is there, it is written. Angikhulumi into engayibhalile phansi. And it is so easy to say ukuthi uma ngabe kukhona into engiyenzile, hayi mfundisi Mpanza, leli le paragraph lena ayivumelekile ukuthi uyikhulume ngokwasokhozini, lokhu kakuvumelekile ukukhuluma. And because they cannot say that, they just keep on saying hayi, sisayilungisa indaba yakho. Nilungisani? From September 21 namhlanje na umhla kanani kuNovember, kuthiwa udaba lwami luyalungiswa, I must not preach. And kwabhalwa kwama-Facebook, kubhala amaKrestu, kwabhala abafundisi abakhulu, bathi afanele ngishumayele okhozini. Uma ngishumayela okhozini kufanele ngikhiphe imali, yabo. But ukuthi uma ngishumayela intshumayelo kufanele ngikhiphe imali, bengitshengisa ukuthi kubhalwephi lokho, angikwazi nabo. They cannot point out ukuthi uma ngishumayela okhozini, bayazi ukuthi anginayo imali, bayazi ukuthi anginayo imali. Kodwa kuthiwa uma ngishumayela okhozini, ngishumayela indaba kaNkulunkulu, quoting the Bible, kufanele ukuthi ngikhiphe imali. Leli vangeli lami alamukelekile. You see? Uma ngishumayela fanele ngikhiphe imali mina leli bonke amaKristu bayashumayela ngendlela abayithandayo nezinkolo zomdabu ziyashumayela nama-Muslim ayashumayela kodwa mina uma ngishumayela fanele ngikhiphe imali ngoba leli vangeli lami alemukelekile kodwa ukuthi alemukele iyiphi paragraph engemukelekile kuyo. I'm not being told. I'm not told. I'm not told. And by so doing, they think ukuthi they are attacking me. Ingilosi yafika yathi ungakhathazeki ngoba abahlaseli wena, bahlasela okuthumile. Esho nje ingilosi yathi thula ukuthi du ungakhathazeki. Yathi angifuni ukuthi ukhathazeke ngoba uma ukhathazeka uzosuke manjena ungayinaki indaba yokukhuluma indaba kaNkulunkulu. Qhubeka wena ushumayele lapho ushumayela khona, bona bazobhekana nokuthumile. Yafika yasho njani ingilosi yathi bona bazobhekana nokuthumile ngoba lento oyikhulumayo ayivelanga kumuntu, ivele ezulwini. Ukuthi kangikhulume indaba kaNkulunkulu kusho ezulwini. Angazi ukuthi kuqala nini ukuthi umuntu kuqhamuka abantu abakholiwe bebhale kuma Facebook bebhalele ukuthi ufanele ungakhulumi okhozini. Uma ngabe ngibheda, why are they not challenging me kwi open space? Why are they not challenging me? Why begijime ngokuthi angingakhulumi okhozini? Why are they not challenging? Why don't they point out? Because I pointed out ukuthi uJesu akayishongo lento and I pointed amavesi lapho kukhuluma khona uJesu. But they are not challenging Jesus Christ, they are challenging me ukuthi le ntshumayelo yami idukisa abantu. But in what way? Even if ngababeka lapha belokhu, they cannot say it. Ngidukisa abantu ngoba ngikhuluma okwehlukile kokufundiswe yibona. So kudukisa abantu lokho ukuthi uma mina amaNazaretha ethi engena nezangoma esontweni bese ngithi uNkulunkulu uthena zingangeni izangoma, simply because amaNazaretha maningi kufanele mina ngihlaselwe kuthiwa ngidukisa amaNazaretha. Uma ngitshela amaKristu ukuthi uJesu akayishongo lento ngoba bona baningi bakhulu kufanele ngihlaselwe kustophisha ukushumayela kwami because they know they are big. Baningi maningi amaKristu, so leli ivangeli kaNkulunkulu must stop, huh? And that's what I'm facing now. I've been stopped from preaching the word of God. Kwathiwa if I have to preach the word of God kufanele ngibe namali. Imalini ukushumayela? Ulokhu uzwa u-20 minutes is R30,000. Where am I going to get R30,000 ngishumayela? And it's not only here. Naku KZA lokuza u1 KZN. Kunabafundisi baningi bayashumayela. NamaNazaretha asebuhleni ayashumayela. Kodwa kwathi masefanele kushumayela mina kwathiwa no wena khipha imali. And that was a way of stopping me from preaching. Noma ungaya ku-1 KZN uyothola kunabafundisi bey'nkonzo beshumayela beyonke into namaNazaretha ayihlulekela wona kodwa ayishumayela nje. Kodwa uma sekuza kimi kodwa no wena khipha imali. Nasokhozini sekunabantu abathi mina angikhiphi imali. Why? Bonke laba bafundisi abashumayela kulokhu okwakushumayela ukuthi if i-doctrine yami yehlukile kweyabo sekufanele ukuthi ngikhiphe imali ngalokho. Ha? Uma i-doctrine yami yaleli sonto ihlukile kweyabo and therefore now i-challenge manje ukuthi mina kufanele ngikhiphe imali mangishumayela. I am bringing this to your awareness to see ukuthi what problem is it uSathane osebenza ngayo ukuthi ulokhu uzwa ukukhanya kuyisitha sobumnyama ngoba yonke lento yenziwa emnyameni, yonke lento yenziwa emnyameni. And yenziwa abafundisi, hayi ukuthi just ordinary people. Abantu bonke abantu manje babuza, "Mpanza, usashumayela ingani?" Bonke amaKristu ayabuza, abantu bonke abantu bayabuza. Angilali ngibuzwa abantu ukuthi, "But now kwenze njani? What am I going to say?" Because kuthiwa, "Hayi, linda, sisacubungula udaba lakho." Inkulumo, intshumayelo engayishumayela ngolokhuza ngo-21 September, namanje isacutshungulwa. Yini lena ecutshungulwayo? Ngoba ilokhuza iphambi kwabo, yini abayicubungulayo? No, abacubungula, bafuna indlela ukuthi bangikhipha kanjani ukuthi ngingayitshela umhlaba lento engiyithunyiwe, yabo. That is all. Ukuthi lokhu ukuthi kuyacutshungulwa kuze kushaye manjena uNovember, hayi ukuthi khona ucubungula is a delaying tactics. It's just a delaying tactics ukuthi hayi, ake sibone, ke simnyakazise, sibone ukuthi kogcinaphi, yabo. And I know ukuthi kunabafundisi abakhulu aba-worried about leli vangeli, ngoba ivangeli leqiniso, because akakho umuntu who can challenge me. I can call wonke amaKrestu, ngibize wonke amaNazaretha, they must do it. I will stand ngingedwa. All the Christians who are saying this gospel is wrong must come forward. All amaNazaretha who say this gospel is wrong must come forward. And uma kuyivangeli likaJesu, kuyivangeli lomprofeti Isaiah Shembe, kuyivangeli likaJehova, they must come forward, because that is the gospel that I'm preaching. And in every word that I talk about, I quote. Because that's what I was taught. I'm a magistrate by profession. In legal profession, yonke into oyikhulumayo ufanele i-support nge-quotation. And that is what I'm doing. But uma kuzoqhamuka umuntu ethi vele qhamuke ku-Facebook, engithuke, esho yonke into, kodwa engakwazi ukuba specifically say ukuthi, "No, lento oyishoyo ayishiwo nguJesu. Lento oyishoyo ayishiwo uShembe. Lento oyishoyo ayishiwo ngoNkulunkulu, ayishiwo ngoJehova, ayishiwo ngoMose," bese eqhamuka ngokungithuka nje, bese ehamba eyothi, "Hayi, kufanele ngivalwe ngingakhulumi oKhozini." What do they fear in me preaching oKhozini? What do they fear? Inkosi usiselokhu eluzweni. Amen.